ingane yomfana uyondla inyanga ibe yinye ngenyanga yesibili ususiqinisa ukhonkolo singazingela ngisho zagwaca mawuloko itotosa uthi boy uzoyithambisa lengane ibe yilento utshela komzukulu ozomthola ngalomfana mina ngakhepiswa bofana nje ucaciselwe nje ukuthi wena umfana ufana namantombazana la ekhaya phuma la endlini shit siyaxoxa la uhleze endlini umfana omuni ohleze endlini ucace nje cha ufana nje nawo manje ke wawungabe usufuna uba intombazana ngaliphi ziphelele cha baba kushoda ubhatoma ha uhleze endlini inkomo iphelele ukhakhabiso ngesagila kusho ukuthi hayi impela hey uzawukunya ubaleka lapho kuthiwa uzakunya uyacaka nje umfana nje ufuna ukwazi lokho angiphathi mawaficakale exhibeni ngisho ukuthi uyophuza amanzi ulibala honyoko uyakhakhabiswa nje awukho kuthiwa hamba okho induku nje ngizokushaya ngayo nje hamba ucaka ukuthi umfana nje manje ke eyingane niyayitotosa boy ngamthambisa ke lo mfana utshele mina.